igama lami uNadine, ngihlala eMethojani neMelmont. Imi lo sisi lo nitholile inkinga esaloni. Ukona abantu bafikile uthi bafika ngazi beku Friday uthi uphi owner wesaloni baza babakhombisa mina nisukume nikulume nabo uthi from next week akuvumeleki eforeigner kuba owner wesaloni, sizokamuka nama owner wethu bazo owner amasaloni nize nithoke. Hawu kunjalo ngathi abangamhlambe ayi bayakhuluma kuphela. Yafika Monday akaze bafika Tuesday lwesibili uthi bayasivalisa umnyango bebakho nama client ngaphakathi. Siyavala ngaphakathi, siyayivalela, siyabaqala mlinde siqede lawo ma client, siyayivalela ngaphakathi, siyaqeda lawo ma client. Bakhuluma uthi kusasa Wednesday kuzokamuka ama owner wesaloni, nina amuvumeleki kuba owner wesaloni. Into niphathekela kabi, bani biza uthi mina ni illegally wa from Mozambique. Mina aniko umuntu wase Mozambique, mina ni muntu wase DRC Congo. President wami is Antoine Felix Tshisekedi, Sud-Kivu, Uvira. So baza bakamuka Wednesday nama owner babo uti puma esaloni uti nibavulele nibanigeze ikiye bangene bayosebenza. Nami kanjani nipuma kukoka i-rent mushaka 7, i-rent yale building yale saloni is 12,000. Nipuma kukokela i-rent yami mushaka 7 wena mushaka 14 uti ufuna kungena usebenze izinto zami unilethele umunye uona uti abuye ayosebenza. Mina akuvumeleki nibe phakathi nize nibuze nibize lo sisi lo balethile uthi uye lo uona. Nyambiza iceleni sisi wami oza sicoce iceleni like ntombazane kuntombazane. Buka isaluni yami injani, buka isaluni yami injani. Wena ke nyampela if le saluni isaluni yakho ungakwazi kushela umuntu nyampela for free nyampela. Sinilungisile yonke into kanje singiqedile imali. Usisi wabantu wazo wakhuluma uthi benilinda wena sixoxe nawe indaba ufuna malini. Nyamtshela okay sisi lezi ndo le ngadi spend 120,000 iyo lo ngakhuluma. So wena mlo 120,000 ubona ungathola malini. Usisi wabantu wakhuluma uthi ay ungakhulumela ama 100 at least u50,000. Ngaza ngamtshela okay 50,000 okay. Cela ke unigezo 50,000 yonke into zokushela ngaphakathi. Yonke into nabasebenzi bami usebenza nabo. Yonke into. Ngaza ngamcela. So ma wena uzoba owner wesaloni ningakwazi kusebenza nawe mina nibe phansi kwakho nibe lakini yakusebenzela. Usisi waza wanqaba uthi akuvumeleki wena usebenze. Usisi lo akuvumeleki wena usebenze la. So ngaza ngamtshela okay akunakinga ngicela ke lo 50,000. Waza wanitshela uthi linda nibize ukona uputi lo bekhuluma lapho uthi mina wase Mozambique kanti mina wase DRC Congo. Linda nibize lo puti lo nilethile ngapha uthi imi lo owner wesaloni. So waza wambiza siyambiza lo puti. Usisi wabantu wakhuluma uthi singiqedile ukukhuluma nalo sisi uthi kulungile ku 50,000 akasekho ku 100,000. Uputi how
50,000 imali ganga, imali inkulu kanje, masibala lo amakhabete, angazi ukuthi ikhabete ilotwa 150, wayisebenza 150, angazi amamira, angazi Nyamtel asibali loko sibala i-business. Sinikandile i-business yami. I-business yami sinikandile. Sibala loko. Na loko gonge sinilungisile esaluni yami. Uti masikunika imali iningi u-10,000. Nyamchela puti wami. U-10,000? 10,000 izo nisiza nani? Niza numbize futhi lo sisi lo baleti loti ona we salon. Sisi oza futhi sikulume. Siyaxoxa na niyamtshela sisi. Cela nginikeze u-40,000. Usisi wathula. Lo bhuti waza wanqaba. Ma ufuna u-10,000 waza wanibamba isikhwama sami. Letha cela ikiye yesaluni. Nami niyamtshela nyeke nikwazi ukukhipha ikiye wesaluni. Niphuma kurenta manje u-12,000 baze bangenise ama client uthi abantu basebenza nami bebasebenza nami uthi ngenani muyosebenza nali client kanjani ungangenisa client uclient ahlale kwisitulo zami imira zami edryer yami amakama wami ugezi wami awusebenzisi kanjani Niza nimcele puti nyakela. Uninige insuku ya namuhle niyotsabanga kahle. Uti nzoenza njani. Uputi waza wanqaba uthi asifuni into ya namuhle yokutsabanga yokusasa wara. Kipa yonke into yakho usinikeze ke yesaloni. Iyo longaza ngakipa ge izinto zami mhlambe nabetsabanga uthi mina zokipa kuphela ma-happys. Cha, mela nikipe yonke into yami ngalungisa lapho ngadispende imali inkulu kule saloni. Inkulu. Ngadispende imali inkulu lapho. So, iyo loko benifuna kuphela into benifuna nibachele nonge because nonge video yami yonke indawo uthi mina wase Mozambique. Cha, mina aniko illegal. Ayike usisi waseMelmot osephucu salon wase Mozambique wenza very well ukuthi aphihlize kwasanathi umuntu ozongena manje must start from scratch like me. Nawe umuntu wesifazane unesibindi. Nawe umuntu wakithi unesibindi ufuna ukuyongena kwibusiness yomuntu ayisebenzele kanzima ufuna ukuyongena ngehala ngoba usikhotheni wentombazane you know ukuthi umuzongena kwibusiness especially kwiproperty like izinto ezifana noma salon ukuthi kumele ukhokho rent o double deposit obani uyakwazi lokho ngoba kodwa usikhotheni wentombazane ufuna everything to be handed to you on a silver platter uyithathe ngobukhotheni winja bokwazi lokho ukuthi winja umgodo futhi you're not going to make it nowhere in life uphuca umuntu wakini ibusiness uyajabula uyabekwa lapha nalabo abakushayela izandla ngemuva ungayitshela ukuthi bakuthanda ungayitsheli ngoba phela it's not like everyone is going to benefit from this mess inina eni forward eniphaphayo eniphusha enifaka umlilo enoma phaphiyo seniyigebengu enizowina laba abanye abalokho begijima njengeimbuzi ngebathole fakole nizinja winja bokwazi lokho ukuthi usukuyinja mokwazi ukuyophuca umuntu into ayisebenzele kanzima ngamandla akhe bokwazi nje ukuthi uyinja and you're not going to make it nowhere in life cause who stopped you from opening your own salon cause who stopped you from opening your own business nifuna ukuhijacka kahle hayi ngoba nilwelizwe nilwela izisu zenu and the funny part is that the same people that are there backing you njalo bazofika bafuna imali kwena cause vele banjalo siyabaza bakithi asiboneke ukuthi izogcina phi ke lento yenu nihambe nihijacka ama business abantu nethani bafuna benza lokho nalokho okay nimbaphuceleni ama business abo nithi ukudla kwabo ku-expire kubulala ingane nikulutheleni
nikulutheleni. If this march was really indaba yokuthi abantu abahambe benza lokhu nalokhu, ubugebengu pho nibenzeleni, nishayeleni iy'ngane, nibamba abantu besifazane ngemqala kanje, nibadonsa nihambe nibalusa njengey'mbuzi. Abaphathi benu iy'ngane zabo bashilo zifunda ko-private school ko-8 blocks amante nazo lezo y'mali aniy'holi ngisho ngenyanga, banama-protection. You understand ukuthi umalini ukuthola nje i-protection yomuntu oyedwa nje uzokugada? It's more than even 10,000 a month. Jacinta abahamba nama-bodyguard 6-7. You're not asking yourself ukuthi bayithatha le mali naze nayilima nizilima. Y'all are fools.